eDandi emagcikeni akhona asendumeni namhlanje kungolesibili ngomhla ka7 kuJuly kareke sinendumezulu yomjaho wamahashi eThekwini esiubiza ngoDurban July okuyiwona osivulela inyanga yethu kaJuly la kwaZulu Natal okumjaho ke womhlaba wonke. Manje ke sesila sithi khona umtelebhelo kushikisha ufudu uxamusha izandla ziyobe sibuya ke ngomhla ka18 kuJuly lapho ke siyobe sineDandi July khona usuku lolo libalekile kubantu baseningizimu Afrika ngoba luphinde futhi lube usuku lapho kwazalwa ngalo utata uNelson Mandela kodwa ke lolu suku thina luqondane nokuthi kuyobe kuumtelebhelo wamahashi waminyaka yonke. Amahashi azobe khona abalelwa emakhulwini amathathu namashumi amane 340 amahashi aqhamuka kuzona zonke izifunda zaKwaZulu Natal kuphinde kuzoba namahashi aqhamuka kwizifundazwe ezomakhelwane njengeMpumalanga province njengeGauteng province kuphinde kuzoba namazwe awomakhelwane iSwatini yeyize neMpumalanga kube khona iLesotho. Amahashi ke siyawazi agijimayo sekuqalile ukuthi kube khona ukunqakisana ngamazwi kubanikazi bamahashi kwizifunda kojoki ukuthi ubani ozodla umhlanganiso okusijabulisa kakhulu. Lo mjaho isiteki sakhona siyakhula unyaka ngonyaka. Ngokokuqala yilokhu saba khona saqala sihoblanket saya saba ngo20,000 lesi steki esifinyelele kulonyaka okwamanje simi ku2.5 million rand kodwa la sijonga ukufika khona ngomhla ka17 ngolesihlanu sifisa ukuthi kulalwe isteki sesifikile ku3 million rand okuyimali ezohlanganiselwa imjaho yonke kusuka kokuqala kuze kuya kowe12. Ngakho ke nama artists asemi ngomumo ngoba ngaphandle komjaho wamahashi kuphinde ke futhi kube nemiculo enhlobonhlobo kunama event organizers asihlelela ama event akhona azobe semagcekeni labo gijima khona amahashi kube khona azobe seBattlefield naselokishini kuneminye imicimbi eminingi ngakho nama artists aseready ukuthi asijabulise ngomculo waKwaZulu Natal #isukile #siyadlala kodwa sidlali kulithi. Any follow-ups? I know. Kwanele. Angikaze ngibe nengane kuzombuzo mase ngiqeda ukufundisa.